induku ezizweni nami. Hayi ngafika lapha yana ayibona intombi yona ikhona ingisiwakude yaphuma intombi. Hayi ngayivula nami iredio yami ngavula le ngoma lena engaziyo ukuthi cha lebona le ngoma lena ke izoyithinta imizwa yentombi izayithinta ngempela. Hayi cha. Hayi ayidlala ingoma ngathi ngiyafika ngiyabengelela awusabona ntombi. Ngithi cha phela ingoma engihambele phambili lapho yayithulela nje ntombi. Kunjani intombi? Ngiyathula intombi. Hayi ngathi ke hayi ngeke ngihambele ubala ngisuka le ngangena endabeni mina cha ntombi hayi mina ngosibanibani okasibanibani njengoba ungazi ke sathi bana kanjalo entombini emqomelweni lapho wawukhona khona kanje ngoba ngilana nje ngizocela uthando mina hayi cha intombi hayi intombi ayikazi ikhulume yathula du nje yangasho lutho yangasho lutho intombi yathula nje ngoba umzimba esakuthwala bakithi ngekhathi zethu yazi wawukuthi uyoshela intombi vele igijime ngelinye ilanga ngathi okay hayi le ntombi ke le ngiyifuna impela ke le namhlanje izothi yagijima ngigijima hayi ngafika nkosami ngafesa ngeinsizwa yaphuma yesitolo yathi ngathi vumbu athi kancane ntokazi ke ngibeka amagama amabili amathathu iyasuka yakhaphaza ngejubana nami ngavele ngasuka ngakhaphaza ngejubana ngathi cha unjani bagijima naye ngabeka ngihambi impela cha ngenhlanhla kwagcina kulungile ke leyo nto ngoba futhi yabona wasebenza ukuthi ngigijime naye alright mna lo Voice FM cha isikhathi sesishayile impela bakithi akazivalelise nathi madoda hayi sonke isikhathi manje inkosi yami usasinje akusavumelekile nokuthi size sisho akusafani kahle umthetho wakho la nje ses out asiyabonga kakhulu umlaleli ekhaya ukuhlala nathi uzobe uhlangane nathi futhi kusasa same time same place kade uhleli nje nensizwe ezimbili la insizwe ezinhle funeka lokho ucaca nje straight ukuthi uhleli nensizwe ezinhle sesizophuma manje siyabonga kakhulu ukuthi usilalele ungapheli amandla ukusilalela kwakho kuyintokozo kuthina futhi kwenza ukuthi sikwazi ukuthi sihlale nawe la emsakazweni sikwazi ukuthi sikunikeze nje ukudla komphefumulo sikhulume nawe ukhulume nathi ngalezi ndlela zokuxhumana kuze kulunge kade uhleli nje impela nensizwe ezimbili lana umfoka kanchapheka iVIP madoda yabona ke insizwe ehlala lapha phambili makusuke kunemicimbi nje iVIP phela alihlali noma ikuphi hayi bo angisuke ngiyohlalela ukudla lapha phela bese-ke kufakwe umfoka mhlakwana ukuthi Sethu kakikini bathi Mr T la emsakazweni kanti abathanda nabathi uqinisela abanye nje baqedele bathi awu futhi imnyamezeli insizwe kwazi ukunyamezelela konke siyabonga kakhulu ke mlaleli nisale kahle nathi sesizoyishiya kahle ke inkundla mina ke bakithi nguVincent uthobani wakhanchapheka da VIP la ngempela ngithi nje bekumnandi sindawonye bakithi sihleli kumnandi sibhika sibhakaza ingoma sidlalela umculo womgxobanyawo isicathamia bese kuba wona umaskandi madoda kanti ke bekumnandi kakhulu sindawonye uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu abe nani kanti ke kusasa sobe sinayo ubaba umfundisi Majola nje sobe sithinta wona amazwi azikhombisa njengoba sazi ukuthi selidumele emansumpini madoda bakithi kodwa uNkulunkulu abe nani nihambe kahle siyabonga kakhulu ngibonga ngizama ukuthi